uzolifunda yini lelo phepha? Nika mina ngizolifunda. Lila, akukho kubalekile ephepheni namhlanje. Ungasihluphi. Rivati. Angifuni ukufunda indaba mina. Ngifuna ukufunda amafilimu nezinhlelo ze-TV. Letha. Ayi, Lila. Ayi. Akukho kuhle uqala usuku ufunda indaba. Ngaphezulu kwalokho ngifuna ukufunda ikholomu yokupheka. Rivati, lalela. Khona isinqumo esikhulu engisithathele namhlanje kuseni. Ngithatha isinqumo sokuthi ngingaphinde ngihlangane nalabo omkhulu abaqombile noma ngiphikisane nabo nje. Ngakho ke ukubakazela kwami kuphele namhlanje kuseni kwaphela nje. Lila, hayi. Ungalungu ucabange nje letha lelo phepha. Ngicela unginike letha la kumina. Letha la. Yini yonke lento Saraswati? Indaba enkulu. Le ntombazane ilethe ihlazo elikhulu kumnyeni wami. Ngakho ke ngenza isiqiniseko sokuthi uyahlazeka phambi kwabantu. Bese sithini ngo-AJ? Lento ayidicilelanga phansi igama lale ntombazane kuphela kodwa nelika AJ. Sizokwenza njani ngalokho? Nkulunkulu wami. Lokho kukaza ukuthi lenqonde yami. Turka sizokwenza njani manje? Saraswati sithathe zonke izinyathelo ukuqiniseka ukuthi akekho umuntu othola ngalekho kwenzeka izolo. Uyikhohlwa kanjani leyo nto Saraswati? Axolo Turka. Mengingafuni ukwenza lokho. Ngithola ukujabulisa kakhulu ngale ntombazane. Thula umsindo ucabanga ukuthi uzokwenza njani uma uAJ ethola ngalobu budede ngobenzi. Hayi. Ngiyacela ungakwenzi. Hey malume. Intukuthelo yakho kuye kodwa kunjalo ubuyele empilweni yakho. Lokho akwazi ukuthi kuvele kube yiphutha nje. Kuthiwani uma ngabe kubhaliwe enhlizweni yakho ukuthi ushade naye? Le ntombazane izofika la ekhaya kusasekuseni. Yebo, nami ngizizwa ngendlela efanayo. Ngaphambi kokuba sibambe inkonzo yomkhuleko uzobe sekhona. Yazi ngishaqeke ngempela ukuthola ukuthi wena usafuna ukushada futhi. Usho ukuthini? Uzama ukuthini? Ucabanga ukuthi ngoba unothile ungathenga noma yini nje efika emqondweni wakho ngoba nakho unemali. Sangano muni. Ukhuluma ngani ngempela? Funda le ndatshana le. Singake nje indaba ezimbi eziyamanga ezibhalwe ngami. Bathi ngulilo khohlisayo ulilo qamamanga, shutha ngithembekile. Nisifakele zonke lezi indaba eziyamanga la ephepheni. Ucabanga ukuthi awunaphutha wena umsulu wangithi. Wena ukwazi ukumelana namaphutha enziwa abanye abantu. Ngakho ke kumele ujeziswe ngamaphutha enziwa uwena. Malume, ubucabanga ukuthi ngoba nakho ngiyintombazane engasona isigwili ngeke ngikwazi ukwenza lutho nje mina. Angazi ke noma uyakubona yini lokho. Kodwa kukhona izinto ezintathu engikwazi impela ukuzenza. Okokuqala, ngiyakuthembisa ukuthi ngizoqeda lokudelela kwakho yikona. Okwesibili, sengikulalela isikhathi eside. Kodwa manje uzokwazi kahle ukuthi ulila ungubani ngempela. Kuyokusiza ke ukuthi uqaphele. Futhi yini into yesithathu? Okwesithathu, bokubuso buka-Abraham. Uzokwazi kahle ukuthi yini okwesithathu. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.